Thokozani sanibonani dumela ngabusheni endeloba kwethu Dr. Uti ngisendaweni yase office or building number 57 Loveday Street Marshalltown Johannesburg CBD. That's where I am. Ngisendaweni yase building number 57 Loveday Street Marshalltown Johannesburg CBD. Woza man ake uze. You know unenkinga but uhleli usitshela ukuthi mhlawumbe miracle ovuka yenzekile. Yeba kwethu, you must know this is not the time Moses. It is not. This is not the time of Abraham. This is not the time of Isaac. This is not the time of Jacob. This is not the time of Joseph. This is not the time of Moses or anyone of which you can think of. These are the time, I don't know what can I say. These are the times where I can say, this is survival of the fittest. If you're not fit, lebala. Those miracles of which were taking place the 2,000 years ago when God was just still here. I say, God is now very far. Unkulunkulu kude kabi. And if lento awuyizwa ngazi, unkulunkulu uphezulu kakhulu manje. During those days, God was just here. I'm telling you, God was just here. When one was saying, Allah, he was just coming very fast. But now, you'll pray till you go sober, my friend. You'll pray till you go sober, I'm telling you. So, Nixim Africa yonkana ngiyabulisa ngiyadumedisa. This Dr. Uti Kehlela Makehla nyanginkulu yase Nixim Africa. I don't know what's wrong with this. This Dr. Uti Kehlela Makehla nyanginkulu yase Nixim Africa. Bakwethu ngise Goli ngise not one man. It's what? It's 57. Number 57. Loveday, Marshalltown, Johannesburg CBD. Building number 57, Loveday Street, Marshalltown, Johannesburg CBD. That's where I am. Mamela ngwanesu. Lana ngizokhuluma ngomuthi wevuvuzela. Vuvuzela oil. Vuvuzela oil i-oil esebenziswa abantu of which ba Dr. Uti mina nginenkinga yevuvuzela. Ivuvuzela yini na bakwethu? Dr. Uti, when you talk about vuvuzela, ukhuluma ngani? What are you referring to? We know there is a vuvuzela that you use whenever you are at the stadium, whenever kudlalwa ibhola, or whenever there are certain events. No, guys. The vuvuzela I'm referring to ivuvuzela yamadoda, ivuvuzela yabobaba, ivuvuzela yenduku, ivuvuzela edla intombi, ivuvuzela eyakha amakhaya, ivuvuzela ejabulisa abomama, ivuvuzela ejabulisa abosisiza, ivuvuzela ejabulisa izintombi. So, this vuvuzela bakwethu iyasebenza, iyasiza, iyalungisa ngoba uma ivuvuzela ingekho kuba nenkinga emakhaya. You get ukuthi akunakuthula. Uyabona umfazi ongayizwa kahle ivuvuzela, umbona nje umbhekile. Always sour, always moody. Uhlezi ekwatile, uhlezi elwa. You don't even know what's happening. Ke mosadi o sa utlwinga vuvuzela. Mosadi a utlwanga vuvuzela wa respecta. O lerato. O hlokomela bana, o lerato. Mosadi a utlwanga vuvuzela o ka se mona tlala strateng. Umfazi ongezwa ngevuvuzela uyaqwala yonke indawo. Umfazi ongezwa ngevuvuzela uzombona wonke lo mhlaba lafokozela ongamazi ukuthi ufunani. Umfazi ongezwa ngevuvuzela uzombona uthanda izinto. Lo mfazi uhlezi etshwaleni, lo mfazi uhlala sebumnandini, lo mfazi uhlezi ehamba ngoba akezwa kahle ngevuvuzela. I'm talking to you ngomuntu o Dr. Uti mina nginenkinga yevuvuzela. Umfazi wami akasangithandi, umfazi wami uyangidelela because of ivuvuzela yamayenza umsebenzi. Bakwethu kunamavuvuzela angayenza umsebenzi. You know, I saw omunye ubaba ungithumele iWhatsApp athi Dr. Uti bheka ivuvuzela yami. Ngibona umhlola. I've never seen anything like that before. Angihlekisi ngale client ngoba ngikwazile ukuyisiza. Ngwazile ukumsiza. Ivuvuzela yakhe bakwethu, ivuvuzela yakhe. You see this nail tip. This nail tip, it was something like this.
all over bekwamasende, all over bekwamasende, all over. Ele marete so. It was just a nail tip like this. Ivuvuzela yalo yababaloya. It was just a nail tip like this. Then there was amasende like this. That's where I saw ukuthi really ngaphandle la kunabantu ukuthi banenkinga yamavuvuzela wabo. Banenkinga zamavuvuzela. Serious. So now ngise Johannesburg CBD. Building number 57 Loveday, Marshalltown, Johannesburg CBD. Nginempande yamavuvuzela. Serious. Le mpande yamavuvuzela, it is only 1,500 rands. Vuvuzela oil. Le mpande yamavuvuzela bakwethu izabe isiza ivuvuzela ukuthi linwebeke. It is only 1,500 rands. I repeat, 1,500 rands. Mkulu, not 4,000. I'm saying 1,500 rands. Impande yevuvuzela. Vuvuzela. Vuvuzela umfazi, vuvuzela intombi, vuvuzela unkosikazi, vuvuzela imama, vuvuzela umuntu wakho kube mnandi ekhaya. Nginempande yamavuvuzela. Umuyidinga wena muntu waka TikTok. May you please visit us endaweni yase building number 57 Loveday, Marshalltown, Johannesburg CBD. Ngicela usivakashele number 57 Loveday, Marshalltown, Johannesburg CBD. Ngicela usivakashele. Impande evuvuzela, it is only 1,500 rands. Mosadi ya hao alo khona uthaba. Mosadi ya hao alo khona utlwa monate. Wena muntu ngibheke manje ku YouTube. Ivuvuzela uma ivuvuzela ekhaya. Konke kuhamba kahle. Konke kuhamba kahle mntaka baba. Ungavumeli ivuvuzela lakho lidinge amandla. Ungavumeli ivuvuzela lakho lingasebenzi. Ivuvuzela liyasebenza. Ivuvuzela liyayishintsha impilo yomuntu. Ivuvuzela liyakhanyisa impilo yomuntu. Ivuvuzela liyamsebenzela umuntu. Please make sure ukuthi uyangifonela noma uyafika or uyangwhatsappa uzongibona ngusize ngempande yevuvuzela bakwethu. Ngusize ngempande yevuvuzela. It is only 1,500 rands. Ukwazi ukudla umfazi kahle, adleke, kujabule wena, kujabule umama. Let me tell you something. Lwena mama, nawe mama la ukhona. Nginomuthi abafazi. Umuthi abafazi, umuthi westupu ubiza nje imali engange 1,000 rand. 1,000 rand. Uma umuntu wesifazane udinga umuthi westupu ukuthi istupu sakho sikhulenyana sibe sihle, it is only 1,000 rand. You know, I want to tell you this. It's a teaching. Most people will be saying, Mina, I will never take anything to make my wife happy. Mina will never take any help to make my husband happy. It is seriously wrong. It is seriously unethical for a man or for a woman to say that, because of njengoba wena umuntu wesifazane, njengoba wena umuntu wesilisa, dark or blue, dark or blue, I'm saying to you, dark or blue, you should make sure ukuthi ujabulisa umfazi wakho or indoda yakho sexually. I repeat, you should make sure ukuthi ujabulisa indoda yakho or umfazi wakho sexually. Why am I saying this? If you don't do that, someone will do it for you. If you don't do that, someone will do it for you. If indoda yakho ithanda amalebe, call Dr. Woti. Dr. Woti, ngifuna umuthi ukuthi amalebe amakhulu. Then I'll give you murana amalebe. If indoda yakho ithanda isitupu esikhulu, call Dr. Woti. Dr. Woti, ngifuna umuthi ukuthi isitupu something sikhulu. Then I'll be able to give you one, to give you umuthi ukuthi ini isitupu sakho sikhulu. You can never say umfazi wakho when your wife loves a long vuvuzela, when now you don't undergo a treatment of having a long vuvuzela. You are being greedy. You are being selfish. And if your wife can get someone who has a better vuvuzela than you, your wife will leave you. Your wife will eventually leave you, like it or not. So by so saying, I'm trying to say to you, contact me. Call Dr. Woti. I'll be able to supply you with any kind of treatment that you want. You'll have a very nice vuvuzela. You'll have a vuvuzela that you will love. You'll have a vuvuzela that women will understand. You know, there are some men that have
small vuvuzelas, but they love biscuits. You can never love a biscuit with having a small vuvuzela. You'll become a laughing stock in your community. Bakwethu, this Dr. Oti, Kehla Makehla, Nyange Nkulu, Yase, Ningizimu Africa. Women don't, women are not charmed by your looks. There is an inner something there somewhere that makes a woman to be happy. There is something there within you that makes a woman happy. Call me. I'll give you impande to fix that inner something of yours. And umfazi wako uzojabula. Siyabonga. Ngwana Manyeloi dumela sawubona. Sawubona mtakababa la ukhona. Dumela ngwana ba profeta, dumela ngwana Manyeloi. Ku dumedisa ke le Dr. Oti ho tswa lefatsheng la Fine Town Gauteng. Ke kopa nkutlwe ngwaneso. Ha ke re ho tswa lefatsheng la Fine Town Gauteng ke mo teng re tla beng re tshwara tshebeletso ya kereke teng lefatsheng la Grassmary Fine Town. Batho ba ntse bang mo ke qadileng ke sebeletsa batho teng, mo ke qadileng ke thusa batho teng ka ditshebetso tsa moya ke lefatsheng la Fine Town. Utlwa ngwaneso, ka di 17 tsa May ngiyakumema mntakababa. Ngey 17 zika May ngiyakumema. Ngumemela umgido omkhulu wabaprofeti. Ngumemela umgido omkhulu wenkonzo yeapostoli. Kereke apostola inkonzo yaseZiyoni. Ngiyakumema wena ogulayo, ngiyakumema wena onenkinga, ngiyakumema wena odinga imithandazo, ngiyakumema wena onama court case angapheli, ngiyakumema wena onenkinga emshadweni wakhe, ngiyakumema wena umuntu ongazazi ukuthi udliwa yini, mhlambe udliwa amadliso ngaphakathi kuwena, mhlambe udliwa amadliso obuthakathi, mhlambe udliwa amadliso obumnyama, mhlambe udliwa amadliso kaSathane. Ngiyakumema mntakababa, ngiyakumema mntwana kaNkulunkulu, ngiyakumema mntwana wezingilosi. Ngey 17 zika May 2026 ngo10 ekseni ka 10 oseni re tla be qala thapelo ya rona ya Manyeloi, thapelo apostola umthandazo waseZiyoni. Ngiyakumema mntakababa lefatsheng la Fine Town. Uthi nje uqela imoto uma wena umuntu odrivayo, abantu uma nje umuntu ogibelayo, aba driver sobanikeza ilocation. Wena muntu wadi taxi ukupe driver awuthose. First short left, first short right ema grounding after Mkhulu Tuck Shop. Ngiyaphinda futhi qela udriver kwehlise first short right after Mkhulu Tuck Shop ema grounding. Uzothi nje umuyehla mntakababa uzoyibona inkonzo nayiya phezulu, ungababuza nalapho ukuthi kwaMkhulu Oti esilo kukuphi, bazokhomba ukuthi nayiya phezulu isilo mntakababa. Woza uzokhonza nathi. Simema wena ogulayo, simema wena onenkinga, simema wena ongazazi ukuthi kahle inkinga zakho yini mntakababa. Woza ungaphuthelwa. Umsebenzi lo wabaprofeti, umsebenzi lo wezingilosi, umsebenzi lo oyenzelwe wena nami, oyenzelwe thina sonke ukuthi impilo zabantu zishintshe. Mamela, lo msebenzi lo uma ngikuambulelwa kuthiwe angibize abantwana baprofeti for umsebenzi omkhulu wokukhulula inkinga zabo ezandleni zikaFaro. Mamela, wena ulimuntu kunezinto uFaro aziphethe ezakho. Manje ngizabe ngithi Faro lukulabana bamudimo ubanthele fasila eGibhithe. Omunye angabuza, Dr. Oti, manje uma ngiza kudingakala malini? Ingilosi lithe wonke umuntu is for free. Akekho umuntu okhokhiswa lutho. Akekho umuntu ofuna imali. Hauna mutho abatla nchelete, hauna mutho ohlokala ngoranse chelete eyitseng uzothenga into enkonzweni asithengi. Enkonzweni akuthengwa. Kereke ngawurekisi dintho. Enkonzweni kuyadonatwa, enkonzweni kuyanikelwa. Akuna a certain money. Le ingilosi ithe kumina ngifune kuwena. Wena ihlo mukiti ngabaprofita lebana bahawu. Umeme nabanye abantu. Ukumema abanye abantu kwakho isibusiso kuwena. Mntakababa, this Dr. Oti, Kehla la Makhehla,
umprofeti wasenkonzweni yaseZioni epostoli. Ha re kopaneng kerekeng lefatsheng la Fine Town ngomhla ka-17 May ngo-10 o'clock. It will be on Sunday. Siyabonga.